Welcome to Mzansi Uncovered, bringing you trending South African stories daily. Please subscribe for daily updates. Did you give Nkabinde, no Chief of Staff Nkabinde, an unlawful or illegal instruction to record Babu Mkhwanazi on the phone? No, I gave him no instruction. I only made a suggestion to him. Uyazikhumbula uthi kuyena ngimtshelile ukuthi abomrecorda. Ngikhumbula ngathi he must consider. Ngishangaqoleka ngamacingwane. Mhlambe singayibuyele emuva siyoyihlola mhlambe ngelinye ilanga. Kodwa ke wena in your words uthe umtshelile ukuthi aka record Mkhwanazi. Asibambeke ngale yakho indlela. Okay. Do you think umnikeze umbono oqondile yini ngaleyo ndlela umnikeze ngawo? Mhlawumbe wacabanga ukuthi ngabe ukuthi umnikeze into illegal? Cha akukho illegal ukuthi uma ngikhuluma nawe ngifisa ukuthi ngikurecord ngazathu simbe ongavumelekile ukudlulela kumuntu wesithathu ukuthi alalele nina nobabili bese ya record. Njengoba sibaningi la mphathi wami njengoba uyidlulisile ke le voice note ubumtshelile ukuthi ngiyakurecorda noma uzokurecorda uNkabinde ngizoyidlulisa. Hayi mina ngimrecordanga. Usho ukuthi uNkabinde uyena ophulele umthetho? Wala ngazi noma uphulile. Asibuyele emuva mphathi wami ungangishiyi. Ngiyakuthembela kakhulu kuwe ukuthi wena uphethe umthetho. Kodwa muzothi awazi noma uphulile. I-act ithini ngokurecordana? Lo mbono unikeze uNkabinde ukuthi ubomrecord uma ekhuluma nawe. Is that a lawful instruction, not also instruction? Umbono omuhle yini lo? Ukurecorda umuntu okhuluma naye wena akuyona into unlawful. Oku-unlawful ukuthi nethi nikhuluma nebabili bese bakhona umuntu on record. Njengoba uNkabinde enzile. Enze kuba Wena erecorda mina sikhuluma naye. Wena esikhuluma nawe la eParliament wena oze nayo. Uyithathe phi? Angisezwa ke noma sikhuluma ngento eyodwa. Sikhuluma nge-recording mphathi, VN voice note. It's you who brought that VN to Parliament. Therefore, that means Mkhwanazi, Nkabinde took it somewhere and gave it to you. Then you become number 3. Is that what you are saying? No, ngithi umthetho uphuleka uma abantu bekhuluma bese uqhamuke khoneni bese uyaba recorda. Eh.